U2025 ube unyaka omatasatasa kakhulu emakethe yemoto la eMzansi ngoba sibona inkampani eziningi ingenisa ngeimoto ezintsha. Enye inkampani engenisile kube iyona iTata Motors Passenger Vehicles, kodwa iTata ayikho yintsha ngoba ike yaba khona iminyaka edlule. Manje ibuye ingasagayelwe imphako ngoba hayi ngaphansi kweMotors bavula amagaraji awu40 and balontshe kanye imoto ezu4. So ifakazela sona isisho sithi ukuhlehla kwenqama akusho ukubaleka, isuke isayolanda amandla. Imoto abayilontshile kube iTiago, iSUV encane iPunch, kube iSUV eCoupe enhle nje iCurve, bese kuba iyona le iHarrier okuyilast number. Ngicina ngayo iHarrier ngoba iyona futhi ekhombisayo nobuchwepheshe nezinga iTata esibuye ikulo ngoba le Harrier yakhelwe phezulu kwesisekelo seLand Rover. Uzokhumbula phela ukuthi iTata iyona ephethe uJaguar Land Rover. So ngaphandle kokuchitha isikhathi awuthi ngifake izaza bese ngiyakuchazela ngakho konke enakho iTata Harrier. La ngaphandle iyabukeka impela, ngaphambili ishaya ngegrill enhle ephicwe ngembala ecwebezelayo, ama lights angama LED and inama daytime running lights nawo angama LED. Uyayibona la ku bonnet ithe ukuqumba kancane ukuyinikeza isithunzi se-SUV, iphinde ibe nama roof rails nawo futhi ayinikeza sona isithunzi sokuba SUV iphakeme kamnandi, amasondo anama rim awu 18 inch. Ngemumva futhi nakhona uyabona ukuthi la amalambu angama LED. Yazi uma uyibuka ngaphandle uyibona ngathi iqoqekile, kodwa uma ungena la ngaphakathi isikhala sikhulu njengoba ine wheelbase ewu2741 mm, so kuyibeka ezingeni eliphezulu kunemoto encintisana nayo. Isikhala sabagibeli abawu5 sikhulu kakhulu, uyabona namadola ami ukuthi awashayi. Ebhuthini isikhala sakhona su441 liters and umulalisa izihlalo zangemumva siba u815 liters. Izinto engiyithandayo la ngemumva ngaphandle kwesikhala ukuthi kunembobo ze-aircon, kunembobo ezu2 futhi zokucharge nge-USB, akekho bangisomunye. Uma umgibeli nibabili uyakwazi ukukhipha indawo yokuphumuza ingalo nokubeka iphuzo, and ilanga meliphumile uyakwazi futhi ukuthi uphakamise la iwindi langemumva mase uyasitheka uhambe ngokukhululeka. Uma ungena la ngaphambili into yokuqala engiyithandile ukuthi zombili lezi zihlalo ihlelwa ngogesi and njengoba kuyisehlobo nje uyakwazi futhi nokuyibandisa. Enye into ke ngichazile engaze ngiyinake noma engaze ngiyibone kwezinye imoto ukuthi i-steeringini ngathi amabhathini awekho, kodwa uma uke wayidumisa yila kuvela khona uphawu lakaTata, bese kuvela ke namabhathini okubamba nokucima ifone, ukusetha i-adaptive cruise control nokusetha ke izinto oyibona kwi-digital instrument cluster. Umshayeli uyakwazi ukuyisethela amazinga okushisa nokubanda ngendlela athanda ngayo, kanti nomgibeli futhi uyakwazi ukuzenzela ngendlela afisa ngayo. And ngiyakuthanda futhi ukuthi kusenamabhathini njengoba sibona phela emotweni zesimanje yonke into uyenza ku-touchscreen infotainment system, kodwa la kunamabhathini okwenza izinto zibe lula. I-touchscreen infotainment system le iwu12.3 inch and khona uxhuma khona ifoni nge-Apple CarPlay, Android Auto ngaphandle kwentambo, udlala umusic ngezipika ezikhala kamnandi ze-JBL. Kuningi ke okwenzayo kusona le screen ngoba nengaphandle futhi lonke lomzimba ulibona khona, kwazi sinama camera ngaphambili ngemumva naseyinhlangothini. Uma uthanda awuthinti lutho la escreenini, uvela uyilawule ngephimbo njengokuvula lo bhazabhaza we-panoramic sunroof, uvela uthi nje hey Tata, open sunroof. Sure, opening sunroof. Yize iHarrier ihlukene ngenhlobo ezintathu enentengo eqala ku549,000 rands, kodwa zonke zine-engine eyodwa ewu2 liter turbo ka-diesel, inamandla u125 kW ne-torque ewu350 Nm. Gearbox uwumshini oyishintshayo. Ngicabanga ukuthi bakhetha injini ekahle ngoba inamandla bezwakala uthenele. Nokudlula ezinye imoto futhi bengingabi umthwalo ngoba amandla bewathumela ngokusheshsha emasondweni, nomgaqo bengubona kahle ngoba ithe ukuphakama and ibalansisa kahle futhi namandla nokonga ngoba ngo100 km idla amalitha u6.6 nokuyinto enhle. Kwazi ukuphepha bayincishanga ngoba yathola izinkanyezi ezu5 ngesikhathi ihlolwa ngabe Global NCAP njengoba inama airbag awu7 nokunye futhi okuningi. Isisekelo yakhelwe phezulu kwaso sisize ukuthi yakwazi ukuthola nezinsiza eziningi zomshayeli engaphezulu kwa20.
ngolimi lwasey'nkundleni zokuxhumana bebezothi thatha le nto ayinabungozi ngoba hayi iphephile. Phakathi kwezinto enazo ukuthi iyakusiza ukuhlala emzileni ngokujikisa i-steering, emgaqweni ovulekile futhi uyakwazi ukuyisethela ijubane ofuna ihambe ngalo, iphinde iyinciphisele yona uma kunemoto ephambi kwakho, iyayibhrekela uma izoshayisa, iyaxwayisa futhi inamakhamera aveza wonke umzimba. Kuningi-ke njengoba ngisho ukuthi kungaphezulu kwa-20. I-Tata Harrier le 2 litre turbo diesel fearless automatic ibiza u-699,900. Iphuma ne-service plan yeminyaka emihlanu noma u-75,000 kilometers newarranty yeminyaka emihlanu noma u-125,000 kilometers. Ucabangani ngayo? Cela ungitshele la kuma-comments.